abaningi babazi ngoba slow ukuba njenge ngokuvuka naye into eziningi ngoba lana konje ukuhlela lengoma qale ngabonisana naye kakhulu ngalento le ngamchazela ukubaleka kwayo nale ndawo nje sikuyona uyena ugcina ebona ukuthi hayi mawuthi ubiza amagoso futhi ke abantu ababaleke ngalendlela okhaza ngayo asikwazi ukubahlalisa ezihlahleni asizama ukuthi kube nendawo ethe yokuhleleka abazohlala kuyona nje ukubona nje ukuhle kanje. So ke ilokho engakubonga bese ngibonga namagoso bengalindele amagoso azoba maningi kangaka kwagcwala la endlini kwaze kwaphela indawo ngendlela amagoso ayethanda ngayo ingoma. So ke ngiyabonga kakhulu ukukhuthala kwamagoso kuyakhomba ukuthi lento bafisa ukuthi bekhona futhi nami ngiyafisa ngempela ukuthi kungabikho okuzoshintsha lolu suku lomhla ka-26 September. Ilokho nje engakusho futhi nanokunxenxa ukucela nje komasipala bethu ukuthi besilekelele kwesikudingayo ngoba kuningi esikudingayo laphana Shakespeare sidinga isound, sidinga amatende azohlala abantu ngoba ngoSeptember kusuke sekunane imvula, sidinga i-stage ngoba kuzobe kunabaculi, sidinga ukuthi abantu bedle mfethu uyabo kuningi mfethu esikudingayo angazi ngabala ngithini kodwa nje ke mhlawumbe ngisabonga nje ngidlulisa nokubonga kubaba uZokele Mncwangu omholi Action SA ovele wanikela nje ngenkomo anganakho ngiyaxolisa mfethu nakho